This is babu Dr. Babu says bawujabulele ngisho ukuthi nje le pride onayo asike siyi-abort sibone kuzokwenza sibambelene kwi-culture endala yokukopa amantombazane sithi siwabheka ukuthi azintombi noma zona intombi leya nto does not acquire anything ongakwazi ukuyifaka etafuleni. You cannot apply kwa Toyota uthi I'm a virgin as well. Yabo, you cannot apply ukuthi ufuna ukuba SG kwi-F uthi I'm a virgin. They don't want to know that. It's not a part of their campaign to be a virgin. Engisho zonke lezi lokukopana nezingane zimoshwe isikhathi lengane asinama degree asinama diploma asinancwadi zokushayela by far ingane zamantombazane engane zamantombazane ezu100 ezu2 ziya drive. You understand ukuthi i-population yethu i-backward kangakanani kwenza abantu abamnyama ingane zabelungu ezineminyaka u21 kwezu100 ezu3 as drive. 97% they can drive kubelungu. Amandiya 90% they can drive. You understand? These are the things lesefuza ngabe nathi siyazama ukuthi up game sikwazi ukufinyelela khona. This is babu Dr. Babu says bawujala umfana omhlejekele uzona amancane.